Sanibonani, sisi mhlawumbe usukhathele ukuthunga phela ngenaliti inkilombe yakho, ungakwazi ukuthunga nangomshini ubuthi usukhathele ukuthiwa inaliti le yesandla. Uzokhipha lolu nyawo lokuthunga, angithi uyalibo, unyawo lolu olujwayelekile lokuthunga emshinini. Mase ufaka u-zigzag, ngijwayele ufaka lo mkhulu u-zigzag, angithi uyabo. Lolu nyawo lolu olubamba lolu nyawo lokuthunga yilo osuzobamba ngalo inkilombo. Uma wukuthi awunalo unyawo lolu lokuthunga inkilombo, lukhona vele unyawo lokuthunga inkilombo, usuzoyehlisa, angithi uyabo, isibambekile njalo inkilombo. Mase phela uzothesta-ke, uzodonsa i-wheel la, lokhu oku-round ngapha eceleni komshini, ubone phela ukuthi inaliti iyangena kulezi mbobo ezisenkilombeni, yabo. Uzoliyehlisa ngesandla, uma ubona ithi kuqondane inaliti nalezi mbobo zenkilombo usuzothunga-ke njengoba ungibona nje nami ngithunga. Uzothunga-ke uzoyeka mase unelisekile, ujabulile ngendlela inkilombo yakho isithungeke ngalo, angithi uyayibona. Yiyo le inkilombo lena usuyithungile, awudingi nje ulokhu uyigxaya uthi anginalo unyawo lokuthunga nje. Uzokhipha nje unyawo wenze njengoba sengikukhombisile uthunge nje. Uthi uyaqeda mhlawumbe okuthiwa ngesandla ubone ukuthi ayiziningi kakhulu kokuthatha isikhathi, uzosebenzisa wona nje umshini wakho uthunge phela inkilombo yakho, yabo. Uzoyibeka nje la ofuna uyifaka khona eshethini noma mhlawumbe uthunga ingubo, uzoyibeka nje lapho bese uyayithunga, angithi uyayibona ithungekile. Nje ngesikhathi esincane nje usuthungile inkilombo yakho, angithi uyabo. Nayi inkilombo lena, siyithunge nje ngomshini, hawu siyithungile saqeda, angithi niyabo. Hawu saseva nesikhathi esiningi, yabo. Hhayi ngizozama ukwenza ividiyo futhi la esisebenzisa lolu nyawo, uma wukuthi mhlambe lifike nomshini wakho noma mhlambe ulithengile ngizoyenza ividiyo. Nawu unyawo phela lolu lokuthunga inkilombo, yilo nje lolu likanje. Ya ngiyabonga.